Ngani? Amadimoni mayingena kubantu afuna ukutshontsha ijoy. Ah, Nkosi yami Jesus, ijoy izawubuya. Wenza yazi khona lo gangayo, wenzani ke manje lo? Sekhona oseganga. Sekhona lo oseganga. Akho umuntu ozo operate lenkonzo. Ngegama lika Jesu wenzani wena? Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Nina masathanisi, nina ma devil worship. Nina mimoya, mimoya, mimoya yasolwandle. Mimoya yasemkhathini, imoya yaphansi, amathunji nomhlaba. Ngegama lika Jesu. Ngiyaphansi amathunji nomhlaba. Ngiphethe inkemba avutha umlilo, ngiyahlakaza isigodlo samadimoni ngegama likaJesu. Abantu abathotsholiwe babuye manje. Ngisembula amagwaba abantu abafakwe phansi kwamatshe, abatshontshwa amasatanist, abatshontshwa amadevil worshipper, abazikhonzo obumnyama. Namhlanje Sathane uyabahlanza ngegama likaJesu. USathane uyabadedela ngegama likaJesu. Rakarabababasanta karabababasanta mintakamuntar ndekakamontoseke ndimamamasataka rikarabababashanta ngegama likaJesu. Ngijikijela umcibisholo ngapha ngegama likaJesu. Ngijikijela umcibisholo ngapha ngegama likaJesu. Ngijikijela umcibisholo ngapha ngegama likaJesu. Ayasha Jesus. Amadevil worship awakwazi ukuma. Jesus, Jesus, fire, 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 Jesus, rakakasata, nitakaka. Ah, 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 yeah. Jesus. Jesus. Ababanjwa uSathane namhlanje ngiyabahlwitha, namhlanje badedela ngegama likaJesu. Ah! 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 Ngegama likaJesu. Awuthi umlilo, awuthi umlilo. Liyasha, liyahamba manje. Unamanga, ngeke uyi-operate le nkonzo ngegama likaJesu. Sengifike kuwe qathatha, ngiphethe inkemba, ngiphethe inkemba, ngiphethe inkemba, ngiyakuhlaba ngekemba, ngiyakuhlaba ngekemba, hlaba ngekemba, hlaba ngekemba, hlaba ngekemba, hlaba ngekemba. 1 2 3 go! Shaya izandla. Rakarabababa retekisat. Rakarababababasat shikarabababababa lekirebebebebebe rintakamamamamasanta rikarabababababa rakakakashanta reterebebebebesa. Ngcwele, ngcwele, ngcwele. Rebebebebebebebe. Dakarabababababasanta. Ngegama likaJesu niyahamba manje, niyahamba, ngiyamlanda, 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 uyabuya, uyabuya, ngiyamdedela Sathane, uyamdedela Sathane, uyamdedela Sathane, ngiyamhlwitha, uyadivosa kuwe, ushada nezulu. Ngegama likaJesu ngithumela umlilo, umlilo odlayo, odla amadimoni. Jesus. Baba, ubushilo, washo, wase uyagxiviza. Yes, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Awu Nkosi yami, usizise lawo ma Jesus abafundi Bathenjiswa silifuze, silifuze elaqala Jesus. Labusiswa. No, ngiyenqaba, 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 ngiyenqaba. Uzofelani? Uzobulawelani? Nizomginqelana le moto. Ngegama kaJesu ngiyanqaba, ngiyanqaba. I refuse, I refuse, I refuse. Hayi, ngeke, ngeke, ngegama kaJesu. Ah, Nkosi yami, ngeke, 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 ngegama likaJesu, ngegama kaJesu, ngegama kaJesu, ngegama kaJesu. Phamisa izandla zakho. Forget about your status, forget about yourself. Yekela uThixo aku-operate manje. Mdedele, funa inhliziyo yakho, miyekele. Yebo, umdala ebandleni, umdala ucawa, kodwa udedele yena ahlinze, akhiphe into zikaSathane, afake inkazimulo yakhe. Musukuyibamba, phakamisa izandla zakho. Khona abathunjishiwe namhlanje bayalandwa. Ngegama likaJesu. Ngamukela inkemba, mongcwele, haqa. Ngigqoka amaphuzu, amaphuzu amasosha okulwa, heqa, heqa. Ngifaka ingubo zamasosha, gaqa. Ngifaka igqoko sensimbi esimele insindiso, haqa. Ngiphethe inkemba amelizwi, sengiyehla noMoya Ngcwele noNkulunkulu noJesu, siyolanda impumelelo, siyolanda ukuphila kwalaba bantu abala etendeni, siyolanda laba bantu abafakwe uSathane emangcwabeni bephila, ingane ey'ncane eyibanjwe imimoya. Namhlanje siyoyilanda nalo sisi nalo mama one-HIV and AIDS ebunjwe esihogweni, siyomlanda manje. Vala amehlo ke manje, sesiyehla noma ongcwele, uzozwa, uzozwa uqhuma ibhomu ke manje. Yes, siyehla Baba, Moya Ongcwele, ungashini oyedwa. Make sure ukuthi sibuya nabo bonke ngegama likaJesu. Wena awukho aware ukuthi izinto zakhe azilungi nje, uSathane kade wakuthwebula, igama lakho likwidayari yamadimoni, ama-devil worship, kodwa namhlanje yakulanda ngegama likaJesu. Power ngegama likaJesu. Buya. Power. Touch. Vala amehlo phambi sezandla. Ngegama kaJesu. Akusibona bonke abazothola lezi zinto zabo. Kodwa laba abathi inkosi baba. Ya! Uyababamba, uyababamba. Uyababamba. Sise theater. Yes. Ah. Hey. Unamanga, unamanga. Mbamba mlilo. Mlilo qothulayo. Babambe baba, babambe. Babambe. Mlilo odlayo. Mlilo, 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 mlilo. Mbambeni, mbambeni, mbambeni. Sheshani bayashazi. Mletheni la. Yeah. Yes. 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 Namuhla namuhla. The devil is the liar. Is a liar. Yes. Uyakushisa lo mlilo. Niyasha. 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 Ngegama kaJesu niyasha. Consuming fire. Push. Niyasha. Niyasha. Hambani. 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 Ngiyanishisa. Ngiyanishisa. Niyahamba. Niyahamba. Hayi, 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 hayi. Niyahamba. Ninamanga niyahamba. Buyanani kuSathane ubaba wenu. Niyahamba. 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 Ngithatha inkemba manje. Ngithatha inkemba ngihlaba ngenkemba. Nginibamba ngihlaba ngenkemba. Heqa. Ngiyanibhoboza manje. Nginifaka inkemba. Ngiyanibhoboza, ngiyanibhoboza. Hla. Niyasha. Ngiyahlaba. Ngiyahlaba ikhanda. Ngiyahlaba ikhanda. Ngiyahlaba ngiyanqamula ikhanda lakho. Get out. Hambani. Ngegama kaJesu. Nginishithela ngomcibisholo. Hambani. Ngegama kaJesu. Ngegama kaJesu. Nginquma amakhanda. Nginquma amakhanda. Hambani. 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 Sesiyahamba. Benizokwenzani leli tende? Benizokwenzani leli tende? Sithunyiwe. Nizokwenzani? Benizokwenzani? Benizokwenzani? Sithunyiwe. Nizokwenzani? Uthi simbulale. Nibulale bani? Nibulale bani? Uthi asimbulale. Ubani? Bekuthiwa nibuleleni bani? Indoda noma unkosikazi? Umfazi. Nizobulala umfazi. Ninamanga. Nginifaka inkemba ninqamula amakhanda enu. Ngegama Jesu. Ngegama Jesu. Ngegama Jesu. Get out! Get out! Get out! Yes. Mteteleni. Namanga. Shayelani umoya ongcwele izandla. Awakwazi amadimoni ukuzo-operate la empeleni. Hey baba ngezi ithawula lami. Yakulona leli lami. Hey my God. Jesus. Phamisa izandla zakho nawe. Akho mfazi engizombulala la. Unamanga ubuyele kubaba wakho umcholi. Nakho-ke. Nakho-ke. Nakho-ke, nakho-ke. Nakho-ke, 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 nakho-ke. Nakho-ke, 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 nakho-ke. Get out! Shaya ngenkemba. Qamula iy'nyawo ngiyakuparalyze manje. Paralyze amaqakala. Ngegama likaJesu. Juqula. Ngegama likaJesu. Loose! Gama likaJesu. Mlilo, mlilo. Shut up, shut up. Khulumelani ilimi ngegama likaJesu. I set you free. Sathane uyamdedela lo mntwana. Madimoni niyamdedela. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama kaJesu liyaphuma kuyena. Ngegama kaJesu liyaphuma kuyena. Ngegama kaJesu, ngegama kaJesu. Ngegama kaJesu, ngegama kaJesu. Get out! Get out! Ngiyaphuma manje lamakhanda. Get out! When the Son of Man set you free, you'll be free indeed. Devil, pack your things and go. Ungaphinde ubuye. Vuka! Sukuma! Phamisa izandla zakho. Nisekhona? Nisekhona? Namanga nisekhona. Ngegama kaJesu, ngifaka isibhamu manje. Ngegama likaJesu, ngifaka isibhamu. Ngifaka isibhamu manje. Ngiyanipha pa. Phahlaza manje. Ngiyaniphahlaza. Ngiyakuphinda. Ngegama kaJesu. Pa. Nafa. Akasoze angidele owangifela eCalvary. Akasoze angidele owangifela eCalvary. Bazalwane, ungamshilo umuntu wakini kusasa, ngiyacela. Umoya ongcwele ukhona and nizofika nabo ngempela nibaphethe ngamashidi, ngamacansi, belele la. Ngicela kusasa phatha 5 wabantu wedwa, uthembeke kuwe, ngoba labo bantu abazothembeka kanjalo lolu gcobo luzovuleka iminyango, liqaqeza izinto. Kusasa make sure ufika nabo. Ngifuna kusasa nigcwale lonke leli tende. Kusasa siyadipha, singena deep kulezi zinto. Namhlanje uthi umuntu uyaphazamiseka, asikwazi ukuthinta kahle into, asikwazi ukungena kahle kuyisapha, kukhona abantu abasi-operatayo ngegama kaJesu. Okay. Baletheni la lapha, sesiyavala ngabo, baphuthumiseni ma-ushers, kodwa anoshesha ngane zakwethu, kuyasetshenzwa bafowethu, nisheshe.